be thy holy name. Hallowed be thy holy name. Jesus Christ, Jesus Christ, Yahweh Shiloh, El Shaddai. Hallowed be thy holy name. Hallowed be thy holy name. Hallowed be thy holy name. Jesus Christ, Jesus Christ, Yahweh Shiloh, El Shaddai. Hallowed be thy holy name. What a lovely thought indeed, when my spirit is in need, and I know not exactly how to pray. When I fall down on my knees, the Holy Spirit intervenes at the mention of that love-ested name. Hallowed be thy holy name. Hallowed be thy holy name. Jesus Christ, Jesus Christ, Yahweh Shiloh, El Shaddai. Hallowed be thy holy name. Sanibonani bazalwane, nonke emakhaya. Sijabulile kakhulu namhlanje sikwabhokweni, sisengodini lapha kwaPastor PP Mahlangu, esimazi sonke bazalwane, simthanda sonke. Pastor wethu onamava, so nesikhathi nje impela asebenzela uNkulunkulu aphambi kwethu. Manje ke sikhona la ekhayeni lakhe namhlanje, sizothola ke i-information ngamaqondana ne-history yebandla noma umlando webandla. Sikhona ke la sizoxoxa naye uPastor, sihlezi naye nje la, sikanye naye la sizoxoxa naye ke. Pastor, singathanda ukuthi sibingelele kuPastor, njani? Siyaphila. Yeah. Hayi siyaphila Pastor, sibonge kakhulu ithuba lakho osipha lona ukuthi sibe khona la ekhaya. Siyazi ukuthi ubhizi kakhulu, kodwa uNkulunkulu ke usizile ukuthi sithole leli thuba lokuxoxa nawe. Bese ngacela nje uPastor ukuthi ake asixoxele kancane ngaye, singakangena endabeni, ukuthi uze njani ebandleni, ulithole njani ibandla, kukhanye njani nje indaba yebandla noma insindiso kuye. Sithole nje kancane ubufakazi briefly Pastor, ungake nje usiclarify kancane ngofakazi bakho. Amen.
sasazi kuba sekushisa indaba Ngasekushisa indaba. Phuma ngase ngiyabuya. Kodwa ngilapha ngaphandle sekufika isikhathi manje sokuthi hey hayi seyiyaphela intshumayelo. Sathana hayi nani ngiyakholwa mos. Ekhaya ngiyakholwa. Noma ke kuzange kwenze kule ndawo ezimbili. Ubaba uW yena ukuphi? Wayekade sesprings ngokusebenza. Oh, ekhaya kuse Abo. That's right. right. WYC in the Springs. Manje kwase kuyenzeka ke noma ngiqale phambili indaba leyensindiso. Sengiqale phambili ngasho ukuthi ngingasindiswa kanjani. Kepha abadlala irole yilaba kule amalgamation. Kwathola ukuthi labazalwane abasewitbank baphethe bona isalvation. Insindiso and nebandla. Alright. Kanti ngapha kwakuphethe insindiso ngombhabhatiso. Alright. Baba strong kakhulu, influence yabo yaba powerful kakhulu. Laba Basewitbank. Yeah. Ngingasho ukuthi indaba yensindiso yafika ngabo. Alright. O the late Pastor Mahali. Alright. Yafika ngabo ke yaseqala ke yaqhubeka ingazwisiseki kahle. Yaba abanye bathi hayi umbhalo uthi okholwayo ababhadisi uzawusindiswa. Alright. Manje ke ngalendlela uNkulunkulu wasengifihla ke ikhona kulezi ndawo lapha eThema ngisuke ngibe seDavid onile njalo nje. Yes. But wasedlala indima ebonakalayo. Ngaleso sikhathi ngahlangana nabanye ke yabona into njengalosana usindiswa
nabanye abantu basingisimke njalo nje hlangana nabo ungaqonda ezinye izinto but umamba wayesemva kwami kakhulu wadlala irole kakhulu ke wamsiza lapha nalapha ukuqhubeka ngingene ekubeni insizwa ngaqhubeka nje ngaba namandla okuqhubeka nomfutho. Siyabonga pastor. Pastor Mamba uyakhumbula ukuthi ushada yena ustroyela nje which was the year start to stroya. Yeah, bengasasikhathi ngisindisiwe yabona. Ngicabanga ukuthi washada kwangu-66. Yeah, if I'm not wrong. But ngicabanga ukuthi kwaku-66. Yabona kwaku-space esincane 65 ngiyasizakala ngo-April. But then kwalokho ngathi 60, yeah, ngathi kwaku-66. Yeah. So uyashada ke. Yeah, pastor yena wase ushada. Mina ngashada 75. 75. Khona la ebandle. Khona la ebandle. Yeah, obaba ngasixoxela kancane. Yeah. Kwangathi angazi ngizothini. Yeah, kusho ukuthi sifisa ukwazi ukuthi lesikhathi nishada ngabo 69 695 lesikhathi leso nje iskate one side bekuphilwa lena lempilo ukuthi akufonelanwa or bekusese ngenye indlela mhlawumbe ngaleso sikhathi. No, yes ikhona lento. Yeah. Yasikhona ukuthi akufonelwana. Alright. And futhi into yamafoni ayicisingela. Yayingekho. Yeah. Nani ngabhalela nencwadi ke ngoba kusebenza incwadi kakhulu leso. Yeah, incwadi kakhulu. Incwadi ke eyayenzeka angazi ngasohlangothini lwami. Kwakuvamile uma emveni ba ngisindiswe kwase kuvuka lento ye counseling uma ngiqhubeka. Ngase ngizwa kakhulu ngecounseling. Khona abanye ngabasiza ngangibabhalela incwadi ngibasiza abanye baseyikhona bakhona. Ubasiza nje ukuthi kanje ngikhothele ama-verse abebhayibhelini ukuthi ngale ukuthi uphile kanje njani uphile uKristu. But iskate one side, people one side. Yayikade ikhona. And ngaleso sikhathi vele yayi practical. Yeah, it was practical. Uma kwenzeka ukuthi uyintombazana uhamba innocently nelokuza nensizwa noma insizwa kama innocently nentombazana kwakuba indaba enkulu kakhulu ukuthi nihambile. Yeah. Noma benihamba innocently. Yeah, kodwa yayiba ne question mark. Yeah, yayiba ne question mark ukuthi skate one side and pro one side. Yaba qhubeka ngamandla ke lento ngamandla kakhulu. Angazi ke uma ngabe sekuya ngokuya lento iba phansi noma iba buthakathaka but iba weak and abanye ke ihlupha ukuthi abanye bafica ukuthi abanye noma bekholwa noma besisiwe but abana strong character. Yabona manje abakwazi bayokusaba ulokuza into njengaleyo yesaba kafuni kuyilokuza and nabanye ke abazali badlala indima ke yokuphazamisa labo ukuthi kwenzani lokho kwenzani ukuhamba kwenzani but yayikade injalo skate one side pro one side. Hayi siyabonga kakhulu bazalwane. Siyezwa ukuthi indaba ka skate one side pro one side ayisiyo yamanje yakudala kakhulu njengoba basifundisa yona abo pastor impilo abayiphilile njengoba asho upastor ukuthi ushadelela ebandleni. Siyabonga ke nofakazi bakhe asasho ukuthi uze njani ukuze abe khona la ebandleni. Singambuza nje umbuzo wokugcina kule phuzu ukuthi manje ngoba sesikubona sosengodini pastor sizwa ngabongo Abura Springs Davidton kodwa manje sikubona sosengodini nesesikhathi sikwazi ulapha engodini uze njani ube lapha engodini. Okay. Yeah, emva kokushada kwami. Yes. Phambi komshado ngasho njalo nje. Sasingavamile nje bese sima rural areas sasingavamile ukuphuma
ukuthi kuyavakasha nje njani into enjalo nje. But ngacelwa uMandlazi okhona manje wase Witbank uMandlazi ukuthi sihambe naye uya olwandle. And by then wayekade angithi wayeseshadile. Yeah, shadi ngaphambi kwethu. Manje sasihamba naye kwaba uPastor the late Pastor Masango. Safika lapha sabasolwandle sabangasemgababa hlala kuma chalets lapho. Sabona ke indawo bathi kwaMasha. Inhlizweni yami ngaba nesifiso sokuhlala la. Alright. Ngizoshumayela la ngoba loku ukuqhubeka kwami kwajula kakhulu elento usoul winning. Alright. Noma ku-evangelism. Yes. Yeah, uma ngibiza vele kwaqhubeka kakhulu ku-evangelism. It's that net lento kusho ukuthi khona le. Uma ngabe okay uku-evangelism bese kulekelwa okunye lesi siphiwe sinye sikhona sidla lesi yakade yibona ya sidla lesi ekade sikhona yabona into njengaleyo nje. Uma ngicabanga ukuthi ke i-evangelism kwakuyinto yami. Alright. Now 87 ngenxa ukuthi ke angithathe ke ngibuye ngithi ngeza njani ngapha. Uma ngabe ngithi emva kokushada emva kwestruggle esibheke noko sokushada ngaba nestruggle sokuthi mina ngibizele ensimini angibizelwa ngishada. Yabona kwakunalo bizele ensimini hayi emshado So angifuni ukushaya. yeah Ngoba uNkulunkulu wagoba wasangena. Waqhubeka kwathatha iminyaka close to 2 to 3 years. But ngibhizi ngama crusades. Oh, Yeah. isimvuselelo. Ngibuya ngiza ngapha ngisuka ngiyephi bonatali eMsinga. Yeah. Ngiqhubeke ngibuya into njengaleyo nje. Manje ngasingeyithanda le ndawo yakwaMasha. Yes. Ngathanda futhi ukuthi la umuntu uzawushumayela la. Yeah. Emva kokushada ke sengishadile kwaba khona lokho ukuthi hayi man sesishadile ngamtshela inkosi yakudala soya kaMasha sohlala khona kaMasha ngiyoshumayela khona wayekade azi vele ukuthi ngokusobini angazi ukuthi kwenza kanjani ngoba la kutholakala kwalama kule gatsha engikulona manje eseyimother church manje kula amanye ukutholakala kwakhona ngafika bakhona babakade bethi bayibandla Lilo fell. Alright. Uma ngifika ukuthi bakhona bathi bayibandla but ukufika kwami kwasho kwathola ukuthi bafanele batransforme noma bayathanda noma bathanda. Oh. Yeah, noma ngabona indlela bayibandla kodwa hayi ngalendlela esingayo thi. Yeah. Ngoba sinensinzi nabo bathi bayibandla basayikhomba emanzini. Oh, insindi. Yeah, nokuthi bangaphili kahle. Alright. Now seke iya shift lento. Ithi nje twist. Yathi twist lento ukuthi ngiza ngapha ezansi. Ngafikela lapha phesheya enkomeni. Alright. Wakhona umuzi wakaNgobe wakamalikana nokaSibaba. Bakhona nabanye. Hey sengiyalokuza ke nje ngangishilo nokuze hayi uNkulunkulu seyangibiza kanti labazalwana bala bakhuleka ukuthi angibuye la. Yabona bathi angibuye la Yeah, uzohlala. ngizohlala la ngizobasiza spiritually and nakwezinye izinto nje. Yes. Yaphela indaba yakwaMasha Yeah. yase ivuthwa indaba yokuzala.
hayi kwaba njalo nje. kwaba njalo nje. Angazi ukuthi ngihlanganise mhlambe No yayikahle kakhulu. nale call konje i-call sisaya ku. Yeah. Hayi siyabonga baba. Sibonga kakhulu pastor. Usihlaziyela yona kamnandi kakhulu indaba yokuza kwakho la. Hey, before siza ku break besingacela upastor ukuthi asithi brief kancane ngehistory yebandla. Ukufika kwalo la eSouth Africa ukuthi ibandla sesikhuluma ngalo nje ukuthi likhona. Kodwa kwa uNkulunkulu wasebenza kanjani ukuthi siyazi khona ukuthi kudala likhona 33 AD uJesu walimisa kodwa la eMzansi kwenze kanjani. Yeah. Lapha indaba yebandla imfihlakalo vele lento. Yes. Kusho ukuthi kokuqala 1925 wafika uOE Payne Okay. eqhamuke America. Next ngingazi i-location lapha kade eqhamuka khona kusho which state eAmerica. Okay. OE Payne wafikela eKimberley. OE Payne wayekade yena bayilento bathi iChurch of Christ Mission. iChurch of Christ ethunyiweko. Okay. OE Payne wafika 25 wafikela ke eKimberley. Ama tracks wakhe sasi wathola khona ubaba omncane baba babhalela khona bathola ama tracks akhona la. Ngiyayeka ke 1925 no. Then emva kwaloko kwasekulandekela uBrother Smith. Kusho bona babangabizi ngalendlela ukuthi pastor bani. Alright. Bona bathi ubrother. Brother. Noma ngibaba. Yeah, noma ngibaba brother. Bathi Brother Smith. Oh, alright. Wabuya nethi ke Church of Jesus Christ. Naye ngazi ukuthi wayiqhamuka kuyiphi location but America. Ngoba wayimelikana. Yayi kade lokuzile ndothi yayi kade inamandla uSmith. Entshumayelweni wayinamandla enasifundiseni. Enamandla kakhulu. Mina ngiqala ukumbona ke face to face uSmith. Ngicabanga ukuthi kuzaba ngo 59 and 60 between the 2 years. Ngoba lezo sikhathi ngise mfanyana nje i-teenager. Ngambona ke nokuyangisho uyi-teenager umuntu omdala ngaleyo sikhathi. Yes. Wayekhuluma ngamandla. uSmith washumayela wayehlala eBrakpan. Yeah, eBrakpan ngale waseGoli. Yes. wayeseBrakpan ihlala lapho enonkosikazi enabantwana. Abantwana bakhe ngenxa yeapartheid wabakhipha esikolweni lese-apartheid. Wathi akazifundisele bona ekhaya ngoba le bafundisa ukuthi bazonde abantu. Okay. Why white man? uSmith wayinamandla kakhulu emfundisweni. Uma ekhuluma ngegazi likaJesu ukuthi lezo uhlanza izono zabantu. Hey. Hayi nami ngangakasindiswa bhayibheli. Yeah. Yabona muzi ngigoda eli kakhulu. Bo 59 and 60 into enjalo nje. Yes. uSmith kwaqhubeka kodwa kuthe uma uqhubeka kuya lapha kubona ukuza wasisuka eya ngaseNatali. Yabona manje waya ngaseNatali but kwaku yayithi lokuze yayithi Church of Christ. Okay. Yabona manje ngibala leka OE Payne yayithi Church of Christ Mission. Okay. Church of Christ ethunyiweko le eyaqhamuka noSmith. uSmith kwaba khona umunye uSpan, Brother Span. Yabona Span into njengaleyo. Sibona abantu abeza ngapha baba ngama missionaries. Yeah, and le system jobe thina siyiphethe baba ngasi le ukuthi pastor, minister, brother. Yeah. Oh, alright. Brother. Yeah. Nabo ke Brother Smith baba khotha kakhulu inthethelelo insindiso baba kholelwa kiyo but bathi ibaptism
iyafuneka indulele insindiso kanti iyafuna indulele insindiso. Wahamba ke wasehlela eNatal. Unfortunately ke wasehlangana amaZulu ngathi bambulala into njengaleyo eNatal. Kwaze sisukile ngapha eGoli eNatal basebembulala wafaka. Yena ke wayekade afika bafike lapha emlindelweni kube khona ke. Alright. Hayi sabonga kakhulu pastor. Sibongile pastor i-information esitholako. Sijabulile kakhulu pastor kakhulukazi ukuzwa ukuthi uSmith lo esolo sizwa ngaye ngoba sesinesikashanyana sizwa ngaye uyamazi ukumbona face to face noma bosengakasindiswa by band kodwa ke wambona ngicabanga ukuthi kuyayiqinisa ihistory yethu kakhulu ukuthi wambona. Yeah, it's not like esikhuluma ngaye nje kuphela kodwa ukhona upastor ophilayo owambona. Hayi ke singawuphuza amanzi sizaphinde futhi sibuye emva kokuphuza amanzi sineyindaba la ku pastor ningasuki nina nihlale nenda nihlezi khona sizozitapa zonke lezi ndaba ezikhona lapha. Amen. Back bazalwane emakhaya sijabule kakhulu ukuhlala nani. Sisaqhubeka ke nengxoxo yethu sino Pastor PB. Sizocela ukuthi akhe asithi brief kancane ngokufika kwakhe ku executive. Fike nini ufike wathola kunjani? Over to you pastor. Yeah. Ngake ngithathe nje ngithi ku executive ngafika ngo 87. Yeah, ngo 87. Ofithi kwakulikhunyana ukuthi ngimukele mina ukuthi ngingene ku executive. Ngoba ngangazi ukuthi mina ngiyami ngibhula ihlahla amahlathi la kangazi khona then ngangingenayo ilokuzi ukuthi ngizawuphinde ngibe nethuba mase ngingena kwi committee. Ukuthi ngizawuphinde ngoba ngangijwayele nje ukuthi ngiyaphuma ngiyahamba ngiyashumayela. Yes. Ngiyaphuma ngiyahamba ngiyashumayela manje mase ngangena la ukuthi ngifanele ngathi ngibambe inyawo nezandla. Not knowing base bethi no kuhle ngingene as a rep yalapha eMpumalanga Lowveld. Alright. Ngoba ngikhona amagatsha asekakhona amagatsha. But ke ukuze kube i-rep ku right kakhulu ukuthi ngingene ku executive. But akusinde engayijabulela leyo. Ukuba ku executive la ngijabule ngibese ngoku executive njani. Uma ngicabanga ukuthi kwakukhona i-substitution kwangenzeka uma ngabe wakhona amadoda asethuthukile eBhayibhelini bangene naqhubeke ngoba ukungena kwezinye izinto ezokubamba ungasekwazi ukuqhubeka kwaba yiloko nje impela ukwenza ukuthi ngene kwenziwe 87. Hayi siyabonga siyajabulela futhi nalokuzwa lokho pastor ukuthi wawungazithanda isikhundla wawuzibhekele nje umsebenzi wakho wena uqhubekele phambili. Ikhula sesithandwa kangaka namuhla. Siyathandwa. Siyajabulela ukuzwa ukuthi hayi wena ungenawo lutho. Nethi kwabopheka ngokuthi vele nguwe okhona. Yeah, as a rep. And then bathi ngena as a rep. Yeah, mhlambe isithombe se-executive nawufika ukuthi wathola kunabo bani. Yeah. Hey. Banengana babakhona ngokumamba ngifica khona lapha nobukhali. The late bese Masilela kade khona. Masilela mkhulu. Beke BK bese Mahlangu the late DJ. Yeah, wayekhona. Abanye bangena sebangena ngokwanyana bangena baphezulu. So far kwaba yiloko nje. Hayi siyabonga.
kakhulu pastor besicela upastor ake asibriefe kancane ngokuzalwa kwezinkonzo amarali inkonzo zabasha siyezwa ukuthi bezingekho uyaqala angakasibheki nje emuva noma sibonise kancane kwenzakalani sesibona ngibuyela kwindaba ye-amalgamation le ndaba ye-amalgamation iyasiza kakhulu yakangangoba ubaba wami AW wastika kakhulu kulabantu abasha makulaba le transformation enjalo kulabantu abasha wangena kakhulu ngakibo basithi uamcho AW means Aaron William Mahlangu. Okay. Maye badala uAaron sewuthunjwe abantwana uthunjwe imfundiso yabantwana. Okay. Yesindiso ngoba wastika lapha ngakithi empejalo manje ke lokustika lokungasahlaba izinto ngakithi abantu abasha benjalo nje ayi wabonakala ukuthi abanye balahlekelwa itrust ngakuye ukuthi umena abantwana now uthi angasahlaba izinto meaning angasakhahleli isono what no angasahlaba izinto ukusho ukuthi kusho ukuthi wayibusisa lenkonzo yabasha. Alright. Yeah, wayibusisa lenkonzo yabasha. Ake ngithi ke njengoba usuthi mhlambe ngingena kulezo zinto. Yes. Enkonzo zaqala njani? Yes. Kwaqala ke youth Bible rally ngo 1971. Okay. eHammanskraal. Oh. Yeah. Eliboneni. Yeah. Annual Youth Bible Rally. Yase iqhubeka saqhubeka iviki lonke but sasi few. I don't think sasifika ku-20. All right. Yeah. See less than that. Yeah, kwase kwenzeka ukuthi lapha eliboneni ngo 1971 kwaqala i-annual Youth Bible Rally. Alright. Yaqala njalo. Sasingafiki ku-20, ngiyacabanga sasingafiki ku-20. Less than that sasilapho nje. Yes. Ngoba kwahlatshwa imvu kwadliwa lemvu. Oh. Yeah. Nesiqeda ke sahamba but inkonzo zazibalekile kakhulu kwaku abantu abasha kukhona abantu abadala abalandela. Oh. Iyaqhubeka ke le nkonzo yabasha annual Bible Rally youth ifaku youth yaba popular. Yaba popular noma abanye bakade beyisola beyihlabahlaba. Yeah. But iyaqhubeka yaba popular. The more than iqhubeka iminyaka i-attendance yakhona iyakhula. Alright. Iyakhula 1972 saba e-Oorgis. Okay. Yeah, saba e-Oorgis 1972 uyona ke yabantu abasha ke nyaka nomnyaka into njengalesa sazi ukuthi nasigcina la siyoqhubeka sikhona ezinye inkonzo ezenzakalayo. Yes. The more iyenzeka iqhubeka is the more bayanda nabanye abadala babakhona. Yeah, yaqhubeka e-Office kulapho ke ngathola khona i-call yabuya ku full time evangelism. Yeah, 1972 kuleyo rally leyo ikhathi eziningi ngangispenda outside ngingabi kule ndawo la kukhonzela khona outside more especially mabu yenkonzweni mina ngiyaphuma ngiyangaphandle ngiyothandaza ngaphandle ukhombile umunwe kaNkulunkulu ukhombile hayi vele ngahluleka ukuzifihla ngase ngingena ke ku full time ministry
but kwenzeka ngolokuza ngo-73 manje sengifully convinced ukuthi uNkulunkulu uyambiza ngibizela ensimini. Then ke ngase ngiyangena ke ngaqala ukuba nama crusade la endabeni pastor ye-rally ne-youth. I-youth seyiqhubeka njalo vele iba khona i-rally yona beyikhona. Yeah, youth rally. Isasebenza youth rally saqhubeka i-rally sesengekho yona. No, yabadala yayingekho. But sabona ukuthi lokuza kwabantu abadala bayeza nabo bakhona la ku-youth. kanti thina sithi sifuna i-youth yabona manje inhloso yethu lapha ku-youth. Bathola ukuthi bayeza abantu abadala bayeza uma beza ke emva kweminyaka noma mhlanje la sabona khona angisakhona ukulokuza emaphepha ami ukuthi kwemva kweminyaka emingaki sabona ukuthi no ayibe i-annual Bible rally. Annual Bible rally ngoba seyipopular now. I-youth seyiyalokuza manje. Uma uqala ukuthi no i-youth ayize kule the conference yabo ngoJuly. Le rally sale le kulento ku-December. Yaba kanjalo. Yaba kahle i-rally izalwa yi-youth. Izalwa yi-youth. Waqala i-youth. That's right. Wase sekuba ne annual Bible rally. Kanti bekune youth Bible rally. Yashifta yona from December yashiftela i-rally. Yabuya ku-July. Njengoba sesenjalo namhlanje. Hayi siyabonga pastor kakhulu. Siyabonga uNkulunkulu. So usifakile lapha endabeni yokushumayela ukuthi 1973 waba fully convinced ukuthi uyaphuma uya ekushumayeleni. Isimo sebandla uku-understanda indaba ukuphuma komuntu ayoshumayela sasinjani? Ngayizwa kakhulu indaba baba ngayizwa lutho baba ngayizwa le ndaba lutho ukuthi ku full time ku ministry ngangisemshaka phela ngalesikhathi manje ngiyamuzwa kanjani zawushada kanjani bakubuza zonke zonke u-AW wayekade eziqonda izinto and wayengayo othi uNkulunkulu yayila elewuzeni yayilapho ephola bathini Selpark Springs wayesebenza khona lapho ngiyamtshela mntayibaba unempembelako enje zangamelane nayo wase waba ne-question mark ukuthi ubemisa kanjani ngoba phela lapha ebandleni akukho hono lalo kwathi angazi ukuthi angimelani nayo right but la ibandla ngakhohola kwakumnyama kakhulu hayi lento babangayazi ukuyazi emva kwami kwasingena manje u-N Machibebe kwangena yena-ke nabo uma ezawuphuma leli cash uzalithini manje leli cash uzalithini le cash njani kwaba lukhuni abangalula kwaba lukhuni manje salingisa nje inkomo endala mayishaya idlumbila ayisuki masinyane lapha ekusukeni uyayisuka ngoba ithatha ukuthi mechiso yawo ukuthi ithatha ukuthi nayo ukuthi nayo lokuza ilele bese iyetshisa azange sizwe umuntu zange sibuze elangeni wathi mina emvini anginike go ahead ulento u-AW wanginike go ahead then I had to vele ngazidedicate vele u-AW
manje yayikade kunabantu aba-against it. Yabona manje abayinoma belapha ebandleni ba-against lento kuyela as it is. Ya into enjalo zaba babeka lo but lekwenza not ngaleyo ndlela baba kade besithusa ngayo. Oh, yeah, uNkulunkulu nje wabani. Yeah, wa provider. Yes. Wa provider uNkulunkulu asinika lokho esasidinga noma ngafani khathini but akuzange kube ngale ukuthi angeke kube namazwi in pastor njengoba siyibona ibuya kude Great Commission okusoba thatha indaba lomlayezo ya akusindaba tarisha noma isayidi insinye ngelanga unganethezeki. Yeah. Uwazi ukuthi ngifanele munye ngimthole angene ebandleni. Oh Nkosi. Na uhambe lapha kwathi blocked khona ebandleni njengoba ubona nje kuma local churches. Kwabanye abantu bakhona nje abawukhona nje omunye ukhona nje. But I shortage ukuthi akunabantu abangabashumayeli. Yes.
abasiza leli bandla ngokuletha abantu into enjalo nje. Sihambeke futhi thina sabahamba saba ne problem. Sangena nje thina sabovuka ibambe sayidobha nje, uyabona? Sayidobha sathi iBhayibheli, sadobha saqhubeka. Zange singene kwi-cultural intelligence. Zange sifundiswe ngalento le. Kungabo senza amaphutha amaningi lapha ekushumayeleni. Ungasichazela kancane nje cultural intelligence. Yeah, cultural intelligence. Ukuthi uPaul uthi ngathi mangifika kobuthakathaka ngaba njalo. Yabo kumaJuda ngaba njalo. Yeah, ukuzuzuza abaningi. Ukuzuzuza abaningi. Alright. Si hambe thina salwa sahlaba ingoma. Sayihlaba ingoma. Sathi sono lento. Yeah. Akusiko kwakho. Yes. Kwale ngoma, ingoma noma iqhude akusiko kwakho. Yeah. Njengomvangeli. Okay. Wena ufana udobe, wena okwakho ukudoba laba bantu. Okay. Akusithathe njengaseSwazini ngoba eSwazini kunalelo ukuthi bathi unomhlanga bathatha umhlanga into njengalebe. Yes. Angisho bona ngoba bathatha ukuthi ihelp ye-virginity leyo. Yeah. Manje wena mawushumayela ungene kulezinto uhlabe uhlikilize uhlaba. Yeah. Kanti wena umsebenzi wakho is to win souls for Christ. Alright. Ukudoba lemphefumulo ize manje zange siyathi ni cultural sihambe sithole manje. Yabo Paul kona ngathi mangifika ngoba buthakathaka. Yeah. Ngaba buthakathaka. Ngamebe gabu ungazihlabi lezi zinto zabo. Yeah. Ukuze wena ngoba ufuna ubazuze wena ufanele ube neso lokuzuza laba bantu. Ukuzuza laba bantu. Zange sithole ezinyisi. Hayi sabonga nokho pastor ukuthi sekukhanyile kwamanje. Okunye sesiyakwazi sesikuthola. Yeah, pastor angaba nasiseluleko ebandleni to improve the ministry of evangelism. Nje iseluleko angaba naso ukuthi hey bazalwane asenzeni so ukuze le ministry of evangelism esikweleto uNkulunkulu asethwese yona nje ebandla ingaweli phasi. Qhubekeni phambili. Oh yes. Yeah, ukuthatha lento ukuthi asithathe ukuthi sinikeziwe uNkulunkulu. Yes. Usiphile lento sayiceli usiphile sayikhona la ngakithi. Yes. Amen. Now ukulolana. Yeah, no siyasilela ukulolana. Alright. Njengabalokuza abadobi babantu. Yeah. Ukulolana enokuphana amasu. Yes. Nokuphana amasu ukuthi lapha kunje khona singena kanjani lapha singena kanjani lapha inhloso yethu ukuthi abantu babuye bese bandleni kaJesu lomsebenzi. Now laba abantu aba responsible lo muntu othi uNkulunkulu ungithethe mina wangibeka la and wathi ngenze lokho akenze khona lokho ngoba inhloso ukuthi silolane ngoba sesiyabona ukuthi ukuhlithwa kwebandla kuyasondela. And angazi singathini ningathini ngoba uma ubheka nizosinika kodwa report no njengoba kade nihambile kuma local churches. Yes. Kanti nina nibizelwe ku outreach anibizelwanga lapha kuma local churches. Uma ngale phela kunabantu lama local churches abanamba khona kunabantu abakhona lapho and nabo bakhona kodwa bakhona kodwa nabakhona bona uyamangala uyamangala ukuthi ungamisa kanjani bakhona laba bantu manje ngoba ku right ukuba active. Yes. Kunoba passive. Mina ise question mark nakaloku namhlanje ukuthi phela uNkulunkulu sewusolethina sikhona kuma local esingaba lokuze bama local churches. Yes. Yeah, usola kakhulu thina ukuthi why senzani. Yeah. Yini lo msebenzi ngoba seniyeke manje lapha ku-outreach. Senibuye manje la into njengaleyo nje ngiyabona ukuthi kulukhuni kakhulu. Kanti uma ngabe ukhona ku-local church ufanele udle into inyoni zabantwana bakho.
nawe ke uhlale phansi ke uphiwe udle. Hayi siyabonga pastor impela. Siyasizwa leso seluleko leso kakhulu. Siyakholwa ukuthi abazalwane bayathatha izeluleko zabantu abadala. uNkulunkulu sibusisile nje kakhulu ngazo. Asibuze nang omunye owandulelwa cisho ngokugcina pastor uMbuzo ukuthi njengoba ube khona ebandleni isikhashanyana iziphi izinto ezingaba senhlizweni yakho ukuthi eish lokhu bekwenzeka akungasilahlekeli, lokhu bekwenzeka akuhle kakhulu akungasilahlekeli, sibona ngathi kuyehlanyana noma akusenzeki, lokhu akungasilahlekeli, lokhu akungasilahlekeli. Njengopastor uyasibona izinto namehlo akho akhulile, amehlo wakho awafani normal somebody, ayazibona izinto ezinjengalezo ukuthi kunamazwi akhulunywa ngoGamaliyeli ukuthi ngabahlupha abaphostoli bathi uGamaliyeli ningawa shayi lamadoda, wayekeleni lamadoda aqhubeke nalento ayenzayo, ngoba lento ayenza mayivela emntwini izophela, kodwa mayivela kuNkulunkulu ayizukuphela. So kunezinto ibandla ekufanele zingapheli noma ibandla zingasipheleli ebandleni ngoba zenza thina lezinto zenza ibandla. So iziphi ke pastor mhlawumbe ongabe uziphawu? Ya ukuqala nje iholiness. Yes, Holiness in the church. yes, Ungathi uNkulunkulu angasiza, and le holiness angisho idinga inhlaba mkhosi. Inhlaba mkhosi zokubuya kwakhe nokuthi akube khona readiness of the church. Laba abantu abakhona laba abadala and nabantu abasha. yes, And readiness and ukuthi bazigcine ebungcweleni, and the holiness ibe isambatho sebandla. alright, Then ukuqaphela uma umuntu phela uma uphakathi kwabantu noma banjani, uma angibuyele kuleli phuzu lelo lomdobi, yes, ilokuza le evangelism, it's a dangerous field leyo. yes, Yeah, it's a dangerous field ngoba ungahle wenzeke ulahlekele impilo yakho ekukholweni uma ungaqaphele, alright, ngoba uthi abanye niba size uthi kodwa niqaphele ingubo enindwe inyama. alright, Kudinga abantu abazoxwayisa ibandla, abazolixwayisa, abazofundisa, angathi uyazifundisela yena, alright, ufundisela laba abantu bafundisela uNkulunkulu. Uma exwayisa uyaxwayisa, and uma exwayisa umuntu ake start for instance holiness nokusho njalo holiness. Then okwesibili lelo kuze le excommunication ngathi ngeke iphele ebandleni. okay, Excommunication ukuze itshela laba abanye ama surroundings ukuthi uma ngabe ukwenza kabi uba excommunicated ebandleni, it's either kwesikhashana noma forever. Yabona manje, okay, up until ulokuzeke. Zifuna abantu abangazimela lezi zinto, and zifuna abantu abangathambisi izinto, bathambe umuntu abeyitamati nje. yeah, excommunicator ukuqoshwa ebandleni. Yeah, Amen. yeah, qoshe ebandleni. Plus bokunye kodwa kunokuthi ukhona excommunication yokuthi angaba khona phakathi, kuya ngale case yakhe, alright, angaba khona phakathi but uyancisha ubumnandi bebandla. okay, My le case is serious kakhulu, akavele ayigubhe. oh, o izinto pastor athi zenza thina abantu lezo ezifanele zingapheli ebandleni. Yes, Iyazenza ibandla ngoba ngempela pastor uma umuntu angaphili kahle, yeah, afele ngaphakathi, yeah, angaphumi, uyingozi kakhulu kwendlula uyingozi kakhulu lo, yeah, uyingozi kakhulu umuntu ofile kodwa ongakakhishelwa ngaphandle, ngoba kufana nokuthi senhleli nesidumo, yeah, angangcwabi. anikangcwabi ni, Yabona ukuqala kwena kuzophela, and lo muntu sozoyishumayela lento lokuthakatha bakhe asayibo, yeah, so uzakhafula bona.
akakalapheki akakakhishwa wayalapheka wabuya yes manje yena ufile mara lento soqala ukushumayela yona ke le yes brother kunjalo soqala ubona khona abantu baphambana nemfundiso yebandla ufundiswa yena angafuni ukujika lapho ngoba lo muntu ufile kodwa akukenziwa le excommunication. Yes, angibuye ke okwesithathu ukuthi ibandla kugcineke imfundiso ngoba mina umuntu omusha angimazi ukuthi angimazi nje ebandleni noma njani bayacabanga ukuthi angazi ukuthi ngimaze eqala ukugula akasaqhuka eqala ukugula bonke hawo lapho akunalutho lapho mama magama mabu ilokuza iphole kade lidliwa umuhlwa seliphelile nawo uthi nje beliphansi pho into enjalo nje. Now umuntu omusha ngiyamazi ngoba bakhona abanye abantu abasha bakhona lapha phakathi abanye bazali abakholwako. Yes, naye wanamathela khona lapha hayi ukuthi uyakholwa hayi ukuthi uyakholwa kakholwa Nkosi yami uhleli la ngaphakathi unezinjongo anazo la ngaphakathi. Yeah, ngiyalithanda kakhulu Pastor Lephuzu ukuthi agcizelelwe imfundiso. Masifika vele ku rally kaningi masifika ebandleni sithole ukugcizelelwa imfundiso. Yes brother, sithole kukhulunywa ngokuthwala, kukhulunywa ngokugqoka, kukhulunywa ngokuguqa, kukhulunywa sabatha, kukhulunywa nje kugcizelelwa imfundiso, idoctrine, into esenzayo ukuthi sibe ibandla njengoba uEfesu 4 asho lapha ku12 ukuthi lesiphiwo lezi ngizenzile ukuthi sibe khona ukuze ibandla lifinyelele ebudodeni obupheleleyo. Manje malifundiswa kunala lifinyelela khona ebudodeni. Manje ngiyalithanda Lephuzu la kaPastor ukuthi lezi zinto izinto kufanele siziqwalasele noma sizibhekisise ukuthi zingalahleki izifundo zebandla. uPastor Mambu namazwi bekawakhuluma ukuthi bathi abantu akusena ntombi la emhlabeni, akusena ntombi. uPastor Mambu athi sizalana kanti ngoba intombi siyazizala nje nithina nithi akusena ntombi. Kuphele ukukhuluma intombi khona nethe kiyeke ukukhuluma. Manje ungathi ngilo Lephuzu uPastor aligcizelela ukuthi asikhulumene ikakhulukazi sifunda imfundiso ukuze ibandla likwazi ukumenyelela ubandla. Amen. Siyabonga Pastor, athina amazwi akho okugcina, izifiso zakho ngebandla, iphupho lakho la ufisa ukulibona lifike khona ibandla. Hey. Ukuthi njobe sisebenza towards the rapture of the church. Ukuthi sifinyelele lapho ibandla lihlwithe, but ukuhlwitha phela anje uhlwitho ngiyangisho kaningi mina ezulwini awuhambi ngemoto, awuhambi ngebhayisikili, awuhambi ngebhayiloni. ngokukholwa kwaziwa iBhayibheli enokushiwo iBhayibheli. Laba bantu laba baphile kulomhlaba kungathi abasaphili kulomhlaba. Uma ungakuthathe ichapter 5 verse 13 St. Matthew uthi lapha uJesu nina ningusawuthi womhlaba. Ithi mawusawuthi edumele kuyovangelwa ngani ithi kuphela ulahlela ngaphandle anyathele ngabantu. Ukuthi ibandla angisho lokuthi libe ngusawuthi kusho lempilo yokuphila phakathi kwabantu ababi, but sibe bahle and sibe iphungela imnandi kuNkulunkulu phakathi kwalaba abantu ababi abakho ama surroundings. Ngokubona manje kwangathi vele ku ibandla lingaba usawuthi njengoba uJesu washo ukuthi lingusawuthi womhlaba, and then libe umuzi wakhe entabeni, and abafundisi bafanele bakhulume ngamandla ngoba abafundisi bayokuthola abakufunayo ngoba ku33 verse 1 Ezekiel 33 verse 1 and 34 verse 1 ekhuluma 33 ukhuluma ngomlindi, then 34 ukhuluma ngabelusi. And uma
lo muntu angakhona ukuxwayisa bazofa abantu but igazi labo lobizwa phezulu kwalo lo lokuza lo kufanele axwayise kufanele axwayise zalwane and laba babekiwe mhlambe kuma local churches babheke lo mhlambi and babe nolwazi ngalo mhlambi ngoba ekukhulu manje into enkulu manje labantu abasha babulawa yilokuza le modern technology ngalendlela kulokuza into zamafoni lezi zokuchata lezi zinto ezinjalo nje ama Facebook nani bayangena bayakho and simile when sithi skirt one side improve one side mara uyabona labantu manje ngabe bayiqeda lento ethi ini yakasho lutho zange singamshadisa abese qoshela laba abanye ya shadisi yanitsadi hey sibonga kakhulu amazwi aqinile ngiyacabanga noma aqinile unamazwi awasho baholi ufanele before ngisho ekugcineni nje upastor ngawasho naye wakhe ukugcina ukubonga nokusho nje yakhuluma straight nabo njengoba bakhona nje bakubhekile pastor baningi kakhulu abantu abakubhekile yes mazwi wakho nje abantu abasha intombi neinsizwa ba ningayithatheli izele ngoba lisho nequality yelabakhethiweyo izwe laphezulu selective and ukuziphatha kahle and nothuli ongathi lakhe lokuze uyalithinta lo thuli ukuze ukwazi ukuba nelungelo lokuhlwithwa kusuke kulomhlaba kuyoba mnandi khona
but abafundisi bona eka kodwa uNkulunkulu usizile ke sibonge kakhulu ukuba khona la ekhaya siphatheke kamnandi sibongile nakumama mama Mahlangu siphethe kamnandi sesibahle nje niyabona sibahle kakhulu lapha siphethwe kahle kakhulu sijabule kakhulu zophila ile kuzobaphilisa amen
hayi Nkosi